Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Mpumelelo Mseleku lo ivideo yakhe le bivele kwi-Sunday Sex Love la bekukhona khona ubaba Mseleku uMangwabe noMakhumalo, so bamvezile-ke ukuthi asho lokhu afisa ukusho kubazali bakhe. Uthi uMpumelelo ukuba nomama abaningi kuyakusiyinkinga because into vele iqale esesemncane. Wase ethi-ke akayiboni ukuthi khona into eshodayo ekhaya nento ubaba wakhe angayenzi ukubaba uMseleku. Wathi-ke kuMangwabe noMakhumalo uthe unama-step mothers awu-2 uMangwabe noMakhumalo. Wase ethi-ke ngoMakhumalo ubona sengathi ukuthi akakabatholi abantwana bakhe akumphathi kahle, kodwa uthando abamnika lona njengey'ngane zikamyeni wakhe kwenza impilo ibe lula ngoba uthe bamthanda njengomzali wabo, njengoma wabo. Ile meseji-ke anayo. Okunye wathi ufisa ukuthi njengomndeni omkhulu befundise abantu ukubaluleka kokubambana, the importance of unity. Wasethi-ke futhi njengoba nabo bezingane uyafisa ukuthi bephumelele njengoba abazali babo bephumelela. Ube-emotional-ke uMakhumalo wathi izinto ezinhle ziyamkhalisa, nanokuthi-ke uyabona ingane njengompumelelo ebona i-vision yomndeni ibe iphelela lapho-ke. Sibeningi-ke sibe-touched ngemeseji evela kuMpumelelo ukuthanda abazali bakhe because bawumndeni ekugcineni. Bekahluka ngendlela abahluka ngazo, kodwa bonke ekugcineni bawumndeni, bonke bawuMseleku. Ongakwazi ukuyithola-ke le meseji kulenye ividiyo because yinde, ingakho ngiyilethe ngapha yabamfishane. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye-bye.